Akusabali umuntu osiphiwo, akusabali umuntu wogcobo. Cha, akusabali umuntu obizo. Khona ababiziwe kodwa bazoya esihogweni kusasa. Awuthi ngikhulume lento nilalele kahle. Uma nginabantwana abawu5 njengongcobo nginabantwana abawu5. Labantwana aqede ngisuke ngikhetho oyedwa kubona. The last born. Ngikhetho elithi iBhayibheli abokuqala abokugcina ababokuqala. Ngikhethe the last born. Ngiyithume esitolo. Ngithi yes abangalalelanga. Ngithi ayihambi yongithengela isinkwe esitolo. Uyazi lengane bangacomplaina labanye abawu4 bathi why ethuma usibanibani. Kodwa ayiki ngabuyi nalesinkwa izoshawa idlulele izingane bezingathunywanga. Namhlanje abafundisi bajabulela babiziwe. Akuyonto emnandi ongayijabulela ubizo. Mina abazalwane mina bafowethu brothers and sisters akuyonto engayijabulela ubizo. Into ebhlungu uma kuthiwa ngiyakwazi namhlanje ngabe ngithi baba bizo omunye hlale phansi mina ngibe ikhona. Inhlungu engiyitholile ngiyithola sengikholwa. Inhlungu engiyitholile ngiyithola ensindisweni ukuvukelwa engikutholile inhlamba engithi amacala engihlaliswe kuwona ngale evangeli engilishumayelayo. Fonelwe ngisho umuntu ngiyangafonelwa ngisho inkabi yangitshethi ngizofa ungakapheli u3 days ngenxa yevangeli engilikhulumayo. Kuzona zonke lezo zinto ngingakakholwa ngingasindiswanga ngangingazazi kodwa sengisindisiwe ngazazi. Ungalijaha ubizo ngalijaha ngasijaha isiphiwo. Siphiwo siqhatha nefamily bizo lukususa ngakini ngila namhlanje ngishumayela ko Eastern Cape la ngangingazi ukuthi ngoshumayela khona ngashiya ikhaya lakithi nezwe lakithi lilihle. Ubiza kona umdlalo ungadidwa ubizo udidwe isiphiwo. Lokho kokubili doesn't qualify you to heaven. The only thing that will qualify you to heaven is holy life. Emva kwesiphiwo esikhulu nokuvusa abafile nokuvusa ishosha nokwenza yonke nokuprofeta okukhulu phila ubungcwele. Baningi abalikhulumayo bayingcosana abalenzayo. Baningi abalikhulumayo. Baningi balifundela abanye kodwa abamazanga umnikazi walo. Bahlola imibhalo kodwa abamazanga. Kodwa abamazanga. Zange bamazi. Siyavala manje. Ngikuvaleni manje. Ibambe lento ungayikhohlwa. Isiphiwo ngesingenise ezulwini mfowethu ungasikhohlisi ngesiphiwo. Ungasukuma nephimbo lakho ummemeze ngephimbo lakho alisikhathaza alisisi indawo. uNkulunkulu engathi angasipha umoya wokuhlola yazi ngangize ngizibuza ngiyahlulela kwenzekeni. Yini le dala athi umuntu ecula kahle kangaka kuncoma bonke abantu bephamisa izihlalo ematendeni. Kodwa uthothi ngihleli phansi ngijabhile ngaphakathi ngoba khona umuntu ongaphakathi ongeke umthinde ojabha ngaphakathi yenzeka into. Kusuka umuntu wesifazane egqoka ingubo eveza all curves of her body. Akutshela ukuthi unomoya engcwele akutshela ukuthi uspirit but athi hayi awumuzwe musho rabashanda. Kanjani? Kusuka umfana umbonayo nje ukuthi ugcwele ukudlala lo. Akutshela ukuthi ukumoya. Asipasophe bazalwane. Ivangeli lemfihlakalo lisakhona. Kukhona omunye umzalwane kubazalwane base Cape Town bantwana bami uyangifonela uthi hey baba uthi izinto esizuzikhuluma sisazizwa ndawo. Ngithi mina awekho yini amabandla eCape Town. Uthi ayakhona amabandla kodwa izinto ozikhulumayo zisakhulunywa ndawo. Ngithi mina bavalwe yini ukuzikhuluma? Yini bavalwe ukuzikhuluma laba bayi? Shumayela kwisikhathi noma kungesona. Yala sona qinisa thethisa kwisikhathi noma ngoba ngasekhathini zokugcina bayeyifunela abafundisi njengokubatshwa kweindlebe zabo. Mawungathi ubheka manje emabandleni hamba ungena ibandla nebandla manje. Kusasa nje ake uvakasha ungayi kuleli lakho. Hamba ungena kwamanye. Uzofica inyoni zohlobo olufanayo. Abakitazanayo. Kusukuma umuntu efakaza kusukuma umuntu basane ngiyambonga uNkulunkulu wale ekhaya. Nibhasope naleyo nto futhi. Bonga uNkulunkulu wale ekhaya abazalwane ngiyitholile ithenda. Kusho isifebe sithi ngiyitholile ithenda.
kusukuma umfana inkabi esonta la kule bandla kade yobulala umuntu izolo lo isukuma ithi bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ngiyambonga uNkulunkulu uyangondla nomndeni wami ibiphila ngemali yegazi ibandla leli kaNkulunkulu asiphila ubungcwele masifuna ukubona uNkulunkulu siphila ubungcwele phumani phakathi kwabo bantu bami ningahlanganyele ezonweni zabo phumani phakathi kwabo ithi incwadi kaJoshua ke phumani uma nimshiya uNkulunkulu niphinde niyokhonza abanye uNkulunkulu uzophenduka nenzela izinto ezimbi kanti bese nenzele okuhle kuqala basobani bazalwane singadlala abantu masingadlala abantu South Africa ngiyakhala bafowethu akulona ibandla likaNkulunkulu uma sizochomelana ngobizo kanti ubizo lolu livele kuba ngiyabonga Nceke Nkosi nayi Nceke Nkosi manje ithi ise Cape Town ithi kunzima apho ngiyazi baqonyiwe abafundisi banama girlfriends eCape Town bangitshela abazalwane bathi banama girlfriends abafundisi bayadlala baqhomfisa abantwana izisu eCape Town kuyadlalwa kufana nase Durban bathi badla ingane eDurban abafundisi ngingabancenga bonke abantu ngeke ngimncenge umfundisi uyena umuntu engeke ngimncenge serious kabi indaba yokuba umpriest kwi-Old Testament wayeshada nentombi into umpriest umfundisi wayeshadiswa nentombi into ngoba kwakufanele ahlala aphile ebungcweleni namhlanje banabafazi ngathi unga 3 nga 4 noma enomfazi oyedwa kodwa unazi intombi futhi kusiza ngani komsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke gcinena lahlekela ukuphila kwakhe basopani bazalwane angivale ngale ndaba bese siyahlukana namhlanje uNkulunkulu muhle kakhulu buyele evesini engiqale kulo siyathandaza manje besivule uRomans chapter 11 verse number 29 for the gifts and callings of God are without repentance or are irrevocable iphiwo nokubiza kukaNkulunkulu akaguquki kuzona niyabona bonke lanto asebaphenduka izinyanga manje basabiziwe uNkulunkulu bonke lanto asebaphenduka izinyanga abanye baphenduka bonke omamponga laba basabiziwe uNkulunkulu uyazi into efanele bayenze kufanele baphenduke isiphiwo sakhona usazwakala mekhulu sachaza kahle uyabona into abadukisile lento yama African spiritualists so uNkulunkulu mekubizile ukubizile mekuphila ukuphila anikaze nibonini izangoma ezasindisiwe zi powerful zidanti ziyezulwini kanti sezilahlekile isiphiwo siyakulahlekisa yazi isiphiwo futhi nami kuyena umuntu onesiphiwo isiphiwo sikwazi ukwenza uxabene nomzalwane ungabuyisene naye sithi sikuvezela ivesi isiphiwo sithi uyabona nje le verse mawungafunda le verse bazolizwa kahle ulifunde ngempela ufika ulisho babanjwa amandla amongcwele phela izwi kaNkulunkulu likhulumayo and yet ukuthi nje likhulunywa istakwa noma isifebe somfundisi kodwa izwi lona lizoya kahle lipowerful kulabo okhuluma kubona kodwa wena ungcolile phambi kwaNkulunkulu mawufa uyezulini akusho ukuthi mawunesiphiwo ezulini bazalwane ningamqala umuntu ngesiphiwo ngafika uBenihina uyise bonke abantu edivorceile phesheya so singamqala umuntu ngesiphiwo bangibuza abanye bathi yindaba ubamngcobo umeshumayela khipha amagama abantu ababize ngifuna isizukulwane esilandele emva kwethu siqwashe sazi ukuthi ubani ofuna laqashelwe uPaul I can quote incwadi ezu6 zika Paul uPaul ubiza abantu ngamagama 1 uthi shesha uze kumina Timotheo uthi sheshuza ngoba uDemas ekade ngihamba naye usengishiyile ngenxa leli lizwe la namhlanje ethanda leli lizwe mawucabanga wena umndeni waDemas waphatheka kanjani ekubiza ngegama ebhala phansi sisafunda namhlanje ukuthi uPaul uthi sheshuze ngoba uDemas ade ngihamba naye usengishiyile ngenxa leli lizwe aphinde futhi yena uPaul athi nimqaphele uAlexander umkhandi wensimbi ngokuba wamelana nami kakhulu ngishumayela uyezwa ke nimqaphele ubani umusho ngegama nami ke sothi masikhuluma la sisho straight ethi nibaqaphele omagecha gecha sosho kanje ngoba kufanele isizukulwane esisilandela usazi ukuthi ubani efanele sim-avoid iBhayibheli lithi avoid them abadala ini abadala division in the church avoid them ake ngibuze nje kuwena usekhaya uku-avoid umuntu kwenzani ukuthi noma uhlangana naye edrobheni kube ngathi awumbonanga ubhekele avoid
them babeka itende akhonze yedwa ukhona umzalwane ungayisho ukuya kulelo tende uma nje esedayisa uNkulunkulu. Let me read one more verse bese siyathandaza. Ubizo noGcobo bengikhuluma ngalo. Siyathandaza manje. Hebrews chapter 6. I like this verse. Hebrews chapter 6 verse number 4. Cela ukufundela. Siyathandaza manje. Hebrews chapter 6 verse number 4 uthi ngicela ulalele kahle. Sizwe ukuthi ngoba khona abantu abangebasaphenduka. Ongeke nje asaphenduka ngisho sangathini kuyena akasaphenduka. Bakhona abanjani. And iBhayibheli liyabasho ukuthi abanjani. Asilaleleke ngikhulume ngobizo noGcobo. Khona abantu abanikeza ubizo banikeza uGcobo asebedukile nalo basangabuyisela. Kube khona asebephumile ekukholweni ngeke babuyiselwe ke lapho. Asebethela uJesu wehlazo. Kodwa uthi ngikufundele le verse khona uzo-understand kahle. Asifundeke lithi ke Hebrews chapter 6 verse number 4. Ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebeke bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa abahlanganyeli kumoya oyingcwele. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Lalela ku verse 6. Akunakwenzeka ukuba bathi bahlubukile bayithela bona ngehlazi indodana kaNkulunkulu ukuba babuye baphenduke. Zwini? Akunakwenzeka ukuthi laba sebeke banambitha isiphiwo sasezulwini. Uzwini? Banambitha isiphiwo sasezulwini, basithastile, baphatheka esiphiweni sasezulwini nasemandleni akhona. Benziwa abahlanganyeli nomoya ongcwele. Uyabona umuntu okade esebenza lo ngamandla. Uyabona umuntu ade esebenza evusa ishosha lo. Kuthiwa akunakwenzeka ukuthi mabeke bawa bahlubuka. Kuthiwa ngeke kwenzeke ukuthi baphinde bavuswe ngoba sebeyithele ngehlazo obali indodana kaNkulunkulu. Kunabantu labanye bakade bema TV sebemphikile uJesu. Bathi abamazi lo mfana nokuthi owakuphi. Yes, bakhuluma amahlazo. Lithi iBhayibheli ophika indodana kanayo ngishuyisa. Akanako futhi ukuphila. So labo bantu ngeke baphinde bavuswe even ningabafollowa kuma pages abo mase bephika uJesu nje sebemhlambalaza obala bahlubuka ngeke baphinde bavuswe. Isiphiwo soba ngakubona nobizo labo wazoqhubeka nalo ebumnyameni. Iphelela lapho indaba yobizo. Qaphela ungadukiswa ubizo. Ubizo lunjani? Ubizo luqoqela abantu. Bona kufika abantu uma ufikile. Ubone ulala uphuphe kuthiwe hamba endaweni ethize. Uthi uyafika ubizo likwenza ungahlali in one place. Likwenza ugcogcoka uye lapha nalapha. Ube busy. Uyabona ngoba ubiziwe uNkulunkulu. Isiphiwo angazi ngathi uNkulunkulu uya overlooka izinto zenzile uma unesiphiwo. Isiphiwo sigijima qala wena usale ngemuva. Sigijime qala usho ngephimbo elihle ubu nama boyfriend awu 3 ebandleni. Usho ngezwe elihle ubu umthakathi ebandleni. Usho nengezwe elihle ubufuna umama umfundisi afe ukuze wena uthathe umfundisi ebandleni. Ziningi izinto ezenzekayo ebandleni kaNkulunkulu. Iziphiwo abantu bayiphiwo basiqedile. Akungabheki isiphiwo, awukungabheki ubizo, awukubheki ubungcwele uthi uyaphila yini. Mbuke Monday, umbuke Tuesday, umbuke during the week uthi uphila yiphi into. Uphila yiphi into. Ngiyabonga Van Rooyen. Ngiyabonga Rooyen, ngiyabonga Vuyo. Uphila yiphi into. Uma engaphili yona miyeke, msuka kuyena. Yabona manje bafowethu ithi ngintshele preachers. Sefuna manje bawufike ebandleni. Number 1 ufike kudunyisa uthi imani qale lapha kuleyo phambili umfundisi. Ya wena wasindiswa kwakuyinini. Bangapha bangakufakazela la endlini. Sikhathele igebengu manje. Bangapha bangafakazi wasindiswa wena. Bangapha bakubona usindiswa. Vane kufika umuntu nje babone ngathi ibusiness engcono le ngoba ibusiness engathexwa, ibusiness engcono. Bagijima bazoqala amabandla. No, ungaliqala ibandla unesiphiwo, ungaliqala ibandla unobizo. Umuntu obiza afanele uqala ibandla abazalwane. Umuntu obiza uyahamba, umpostoli phela lo, umuntu othunyiwe, uhambe set ama order in churches. Uyayibona? Ahlali ndawonye. Phinde futhi umuntu wesiphiwo ukhonza ngesiphiwo ukhonza kodwa anganako ukukhonza ngesiphiwo kuphela kufanele ahlale ebungcweleni. Awogcobo akahlale ebungcweleni ngoba isiphiwo sisala nawo noma usubheda noma usukhohlakela. Iziphiwo zikaNkulunkulu nokubiza kwakhe
akaguquki kuzona. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu. Sengiyathandaza, fisa ukuthandaza nawe ekhaya. Mhlawumbe ukhona oyedwa noma ababili abathi bese ngilahlile imfihlakalo, sengililahlile ivangeli lobungcwele. Ngiyazi bafowethu, many preachers, hyper grace preachers, they are against ivangeli lobungcwele. Bathi ayikho leyo nto, bathi akekho umuntu ongaphila ubungcwele. Kodwa iBhayibheli liwe lithi philani nibe ngcwele. Silekelele umoya ingcwele vela asizenzele ukuphila ubungcwele. Siyamcela situba inyama ngokufasta, singena ama fasting, situba nje inyama ukuthi izivumele umthetho kaNkulunkulu, kufundwa ngakho ukusaba uNkulunkulu. Namhlanje bese kuzoba nabantu abathi hayi sisuka bayabhedonco bashumayela isidala. Kupho okusha okubhalwe la? Kusabhalwe okudala. Bangawenza ama translations wonke, kusabhalwe kona lokho uNkulunkulu ayekade ekukhulumile. Iziphiwo zikaNkulunkulu nokubiza kwakhe akaguquki khona. Ngiyafuna sithandaze kanye nawo. Mhlambe bese uyilahlile indlela kaNkulunkulu. Ngiyazi bafowethu ngenxa yepoverty, ngenxa yokuswela ulekha lapha nalapha, abaningi bayekile ngisho uNkulunkulu bagijima ezintweni eziphathekayo. Mhlambe kusasa ubuyohlangana nomfundisi wamafutha akunikeza ugcobo lamafutha udayise nawo. Ningayenzi indlu kaNkulunkulu niyenze umhube wabaphangi. Nginombuzo ukuthi uyobenzani uJesu? Bonke oJoshua Mohlali uyobenzani mhla ebuya uJesu? Uma wangena ethempelini bedayisa, wakhanda inkalivasi wabashaya, lapho uyobenza njani? Laba dayisayo uyobenza njani obushiri? Ngiyazibuza abazalwane, izinto lezi ezihleze zihlele enhlizweni yami ezingenza ngihlale ebungcweleni kaNkulunkulu. Hlala ebungcweleni, kuyahlaleka ebungcweleni. Phila ngokuyihlambulula, phila ngokukholwa. uNkulunkulu uzokuriward ngegama lika Jesu. Ngiyathandaza manje in the mighty name of Jesus. Sicela ukuthandaza nawe wena othi ngilahlile indlela yeqiniso. Ngilahlile indlela yeqiniso. Ngilahlile ubizo, ngihambe kakhulu ngesiphiwo ngayeka ubungcwele. Siphiwo siyadida, ungaba neintombi ezu10 ume lapha esontweni kuwa abantu phansi. Siphiwo. Yabona uNkulunkulu mathi uzohamba naye idistance ethize, wathi uzosuka naye la uze ugcine naye la. Ngisho ungamlahla uNkulunkulu usula. Akusho ukuthi ngeke usafika la, uzohamba ufike, kodwa akusho ukuthi usaye ezulwini. Izoqhubeka because ukubiza kaNkulunkulu nema gift akhe akupheli. Uzofike la kwakuthiwa uzofika khona, kodwa akusho ukuthi usahamba noNkulunkulu. Because some of us are walking for God and not walking with God. Some are walking for God, not walking with God. Khona abayitshela bahamba naye uNkulunkulu kanti asahamba. Thanda ingoma yakudala eyayithi ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami. Mangihamba imihla yonke kanye nawe Nkosi yami. Ngicela ukuthandaza nawe. Rata kabashanta rimakasoya. uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngiyathandaza baba nayi South Africa, nayi Africa. Noma ikuphi baba la kufinyelela khona leli phimbo. uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza egameni lika Jesu Kristu. Baba nayi abantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Belalele bebukele uNkulunkulu ongcwele kanye nami. Baba wethu ongcwele siyazithoba phambi kobuso bakho. uNkulunkulu wethu onamandla bahlambulule ubangcwelise bonke uNkulunkulu wethu ongcwele abangenzanga kahle. uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ongcwele ubapha ithuba lesibili. uNkulunkulu ongcwele ukuba benze kahle nabe sebephendukile evangelini lobungcwele. Baba bangene emangeni, basize uNkulunkulu ongcwele ubaholele ekukhanyeni ngegama lika Jesu Kristu Inkosi enamandla. Ngiyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Damria kabadala sana diada mashani. uNkulunkulu wethu ongcwele Huli dasi ya madashi. uNkulunkulu wethu onamandla ungcwele Jehova Jireh. Umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho. Wena oshafisa izibonakaliso zabaprofeti bamanga, owenza abaprofeti bamanga ukuba bahlanye. uNkulunkulu wethu ongcwele nababhulu ukuba bahlanye. Haleluya, haleluya. Ungcwele Jehova Jireh, ungcwele Jehova wemfihlakalo, ungcwele Jehova wena onamandla, wena owamisa uNkulunkulu ongcwele ukusabeka kwakho kubo bonke abakuthandayo. Siyabonga kakhulu baba ngoKristu Jesu Inkosi enamandla. Amen. Mula shanda kiri masuya. Thank you Jesus. Ngiyacela uma ngabe ukhona ufisa ukwamukela uJesu Kristu njengenkosi namhlanje. Uma ngabe ukhona ufisa ukwamukela uJesu Kristu njengenkosi namhlanje. Ngiyacela. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Kunomuntu la obukile kubazalwana ababukile, ngicela angithinte eceleni noma vele la njengamanje. Kunomuntu la okhona obukile njengamanje. Kunomuntu wakini osesibhedlela.
uyokwenza i-operation. Le operation ayoyenza sekuyesithathu, uthi umoya ingcwele le operation sekuyesithathu le ayoyenza manje. Kwafanele yenze i-operation yokuqala yahluleka, kwabe yesibili yahluleka, lokho kuhlehla kwaze kwagcina kune-operation sekufuna leyo yenza manje. Ngicela ukuthandaza ngaye ngegama lika Jesu. Ngicela vele lo muntu ukhona manje la, ngisho ngabhala la escreenini, ukhona ngegama lika Jesu. That number 1. Number 2, umoya ingcwele ungitshengisa omunye futhi umzalwane la ebandleni ukhonza kulona, sewucabanga ukuyeka ngenxa yokuthi zonke izinto ezenzekayo ebandleni zifaka wena phakathi. Uyaboniswa ngebandla, usubonisiwe kakhulu, uhambe uyozihlambulula usho ukuthi naku ubona lokhu nalokhu. Uke waboniswa ibandla liqembuka phakathi le-divideka, la divideka ngempela, kwakhona izinceke eziphumayo, kwakhona abasalayo. Awuzange ulalelwe, usuthathwa njenge-devil worshipper yasebandleni. Kufuna ukuthandaza nawe futhi ngegama lika Jesu. Thank you Lord Jesus. Ngiyacela futhi lo avele naye. Bese kuthi okugcina kunenceko ekhona esibukile njengamanje, inceko kaNkulunkulu, shumayela ivangeli, kodwa umsebenzi wayo awuyindawo. Ibandla lindawo, bayangena abantu kube ngathi bangenile basha, phinde futhi baphele, phinde futhi bathi bangena baphinde baphele. Usushintshile, ukhonzisela waphinde wakhonzisa la khonza, akwenzeki indawo, akwenzeki lutho. Ngiyacela nawe ungithinte egameni lika Jesu, sithandaze kanye nawe. God bless you, God bless you. Ngicela abafisa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngiyacela abafisa nje ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ngicela usho lamazwi emva kwami. Uthi inkosi uJesu, namhlanje ebusuku ngiyayinikela impilo yami kuwe. Ngisize Nkosi, ungixolele zonke izono zami. Ngiyavuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu inkosi, nokuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo ngenxa yami. Ngiyakholwa enhlizweni ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngiphathele impilo yami Nkosi, ungenze ngibe musha, ngibe ngcwele ngegama lika Jesu. Amen. Baba, siyabonga naba abantwana bakho beza kuwe namhlanje. Uthe uza kuwena ngeke uzumlahlele ngaphandle. Basize baba, ubakhulise ekwazini nasekuqondeni uNkulunkulu wethu ongcwele konke nasekuhlakanipheni konke, njengalokhu uJesu Kristu wamnikeza ukuhlakani, banikeze nabo nomoya ingcwele ozobathuthuzela uhlale nabo inguna phakade ngoKristu Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukusho lokhu, Monday siyaqhubeka bazalwane. Ngiyabonga kakhulu. Ngizocela ungithinte eceleni, inamba yami ithi 073 956 3978, 073 956 3978. Umprofeti uZingcobo okhulumayo egameni lika Jesu. Ngiyabonga kakhulu brothers and sisters. Monday siyahlangana ngo-8 o'clock egameni lika Jesu, besikhuluma lokhu uNkulunkulu afuna sikhulume na. Ngifundisi, ngicela ungikhulekise. Okay. Sizokhulekela busi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu busi Keshi, ngiyabonga kakhulu Musa wenkosi, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusi. Ngicela ngithinte eceleni kuyona le number ngegama lika Jesu. Praise the Lord ukuthi uNkulunkulu mekhuluma kuyezwakala, kuyabonakala in Jesus name. Uyangilandela la ku TikTok kuZibusiso Ngcobo 9993. Ku YouTube wonke lama video akhona ku YouTube. Please guys, go and subscribe on my YouTube channel. YouTube channel yami ithi YouTube channel wami uthi Prophet Zingcobo, Prophet Zingcobo. Ungicela sihambe siyo subscribe abafowethu. There are lots of ama updates khona nezinto zonke. Ngiyabonga kakhulu Nceke Nkosi Ngizophila. Bekade umuntu ebuya kwi fasting, so ingakho kunaleya ndawo yomkhuhlane. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Monday siyahlangana ku Facebook uZibusiso Ngcobo, Facebook page wami uZibusiso Ngcobo. Go and follow sikwazi kuba sibe ndawonye, ukwazi uku-updateka ngako konke. Monday guys kuba ku TikTok live ngo-8, Wednesday live ngo-8, na Saturday siba no live ngo-8 o'clock to 9. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu. Angazi bafowethu maye khona ofisa ukuvela sesiphuma nje angavela egameni lika Jesu. Ngale kwaloko ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke makube nani nonke. Amen.